Umhlabeleli osho kanje ukuthi ngiyakulangazelela Jerusalema nemizamo yami iyophela uhlanga fika kuwo. Kodwa ngokusho kwezwi lenkosi encwadini yamaHebheru chapter 12 uvesi number 22 lona obhaliwe la ukuthi senifikile kulelo Jerusalema esikhuluma ngalo ukuthi uyalangazelela. Nafika nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, nafika nasebandleni lamazibuko, nihlanganela nezigidigidi zezingelosi, nihlanganela nemimoya yabangcwele abaphelelisiweyo. Ngendlela yahlabelela umhlabelela ukuthi imizamo yami iyophela mhla ngifika kuwe. Mhla ufika kuJesu yonke imizamo kade uyizama ifika la iphela khona. La sizofunda khona ku-Isaiah chapter 65. So verse number 17 abeke isihloko la ukuthi izulu elisha nomhlaba omusha. Kufundeka kanje ngokuba bheka ngiyadala izulu elisha nomhlaba omusha, izinto zakuqala aziyikukhunjulwa zingene enhliziyweni. Kepha jabulani nethabe kuze kube phakade ngengikudalayo, ngokuba bheka ngilidala iJerusalema libe yintokozo noma libe ngokwethaba, nabantu bami nabantu balo babe yinjabulo. Abantu abanenhlanhla yokufika kuJesu bafike emzini kaNkulunkulu ophilayo. Lithi iBhayibheli kuba abantu abayinjabulo kuNkulunkulu, abantu uNkulunkulu athokoza ngabo. Incwadi yaseFesu ithi aniseyibo abafokazi nezihambi, senimbuso munye nabangcwele. Umuntu ebenenhlanhla yokuhlangana negama likaJesu ubalwa kanye nabangcwele. Usembusweni munye nabangcwele, akasesona isivakashi ezulwini kodwa ukuba yikhaya lakhe. Bese lithi-ke ku-19 ngiyakwethaba ngeJerusalema, ngijabule ngabantu bami. Kungabe kusezwakala izwi lokulila nezwi lokukhala. Uma ube nenhlanhla yokuhlangana noJesu, ufika kakukhala, ufika kakulila, ufika kakuhluphekile, unezinto ezicindezele. Bese uJesu eqhaqa ibopho ebezikubophile zobumnyama, ujabule uthokoze ngokwelulwa kwesandla uNkulunkulu akwenzele sona, akwenzele kona. Ingakho-ke sihlabelele nalo mhlabelelo ukuthi izinhluku nezinsizi azaziwa khona, azaziwa kulelizwe uNkulunkulu asibekile kulo, izwe lokukholwa, izwe lokwesaba uNkulunkulu, izwe lapho kade sigqilazwe izifo, kodwa uNkulunkulu esiyidingele kuye wazisusa, aqinisa athi ngeke ngisayibeka phezu kwenu. Lezo zifo enganiyibeke phezu kwabaseGibhithe, uNkulunkulu esimkhonzayo
uphila bona. Uma ekunikile 110 uyophila yena. Laba abadala babe nesibusiso bazalwane, babephila all 900 years. Baphile lithi iBhayibheli uma sibuyela kuleso simo sokubuyela kuJesu sokuphila ngaleyo ndlela, sigcwalise izinsuku bese lithi ngokuba omusha uyakufa eneminyaka eyikhulu yobudala. Lalelani bazalwane, omusha uyakufa eneminyaka engakanani? Ishoni 100 years. Kusho ukuthi isono lesesenza impilo yethu ikhubazeke masinya. Uyakufa ene-100 years. Isoni, ngoba sibezile khona izoni naseJerusalema, siqalekiswe sineminyaka eyikhulu. Ngendlela siya 100 years. Hayi uhamba masinya, kodwa nje kusefresh kabi njengoba ngina-71. Ngifuna ngifike 100 sagijima, ingabe sengihamba ngikhulu. 100 years simemezela ngegama likabani. Ngiyabona ukuthi ngisho isikhaleni obani abathi ngingafika 100 ngicela ukubona ningafiki. Makusho uNkulunkulu ethi kuzoba njalo, kuzoba yilokho akushoyo khona bazalwane. Akayena umuntu aqambe amanga. Kufanele siphile namakheshe lawo esiwabonayo nje la oba kusigwebela babukeka befresh. Kukhulu sigwebela. How old are you? Uthi 81 years. 81. Ukodwa ubukeka ngathi una-60. Umkhulukhumalo unabani? 77. Ubukeka ngathi una-50 yabosa. Laba zabane kulelizwe kuthiwa 100 years. Kusho ukuthi uma sihamba before that imistake ikhulu uyavuma nawo. Woza wena ingane yakho yeminyaka u-78. Angiyabona ukuthi sibheke khona 78 ngendlela lithi iBhayibheli alikho ikheshe lokuhamba lingayigcwalisanga iy'nsuku zalo. Asizusheshe sihambe sijahephi solofa nje emathubeni. Akubalwanga yimina, mina ngiyakholwa ngamukela lokho elikushoyo khona bazalwane, ukuthi thina sibizelwe lokubili ukuthi siphile kulelizwe laseJerusalema elisha esifike kulona, ukuthi niyayingabaza mina lendaba. Kusho uNkulunkulu wathi la nize khona nize akodwa bakwethiyazi nababa khona bangiphethe mfowethu ngicela ukufunda, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini. Abantu abakholwayo beze eJerusalema lakuphi? Angishona kakhulu. eJerusalema lasezulwini nasezigidigidini zezingelosi, sifellowshipa negidigidi zezingelosi nasebandleni
izela uJesu umlamuleli wesivumelwano esisha nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abeli. Bese lithi bhekani ningamali okhulumayo lolotshelayo ungamali nikhona. Ngokuba uma bengaphunyukanga labo ababemala lowo owebaxwayisa emhlabeni kakhulu asiphunyuka thina esifulathelayo oxwayisa esezulwini. Ningamani uma ekhuluma vuma lokho akushoyo. Kanti sixoxa la ukuthi ithe iBhayibheli sasinesivumelwano nokufa, ngoba uma ungakholwa vese une-agreement nokufa, unesivumelwano nendawo yabafileyo. Kodwa makufika idwala uJesu elithi iBhayibheli idwala elingathezulwanga ngezandla, uma kufika yena lethi uNkulunkulu bheka itshe, ngibeka itshe igumbi itshe lekhulu. Uma wena sefika uJesu kuthiwa leso sivumelwane akade unaso noSathane nokufa nendawo yabafileyo siyachithwa. Bese-ke wena uphila ungasekho esivumelwaneni sobumnyama. Ingakho izwi leNkosi ligcizelela ukuthi sizozigcwalisa izinsuku zethu, sizozigcwalisa. Khona bangcwele iy'nsuku zisosezinjani? Ngokuba omusha uyakufa eneminyaka eyikhulu. Kusho kuyimistake ukusheshe sahambe. Kukhona indaba encane la engiyithandayo ngoba nabantu abasha abaningi la phakathi kwethu. Ngicela incwadi yesibili kaSamuel chapter number 13. Sinabantu abaningi abasha la sengiyadlulisa impela ukuze masesesidumiselo uma sekuyiwa e-away. 2 Samuel chapter 13. 2 Samuel chapter 13. La kukhulunywa ngo-Amnoni nodadewabo uThamari. Kuthiwa isono sika-Amnoni nokubulawa kwakhe. Ngicela ukufunda nje. Kwathi emva kwalokho u-Absalomu indodana kaDavide wayenodadewabo obukekayo ogama lakhe linguThamari. U-Amnoni indodana kaDavide wamthanda. U-Amnoni wajilajileka waze wagula ngenxa kadadewabo uThamari, ngokuba wayeyintombi. Kwakungenakwenzeka emehlweni ka-Amnoni ukwenza lutho kuye, wajilajileka. Kepha u-Amnoni wayenomngane ogama lakhe linguJonadaba indodana kaShimeya umfowabo kaDavide. uJonadaba wayengumuntu onobuqili kakhulu. Wathi kuye, uzacelani kanjalo wena ndodana yenkosi imihla ngemihla na? Ungengitshele na? Wathi u-Amnoni kuye, ngithanda uThamari udadewabo ka-Absalomu umfowethu. Wayesethi uJonadaba kuye, lala
udadewethu angiphe ukudla, akulungise ukudla emehlweni ami ukuba ngikubone ngikudle esandleni sakhe. Wayeselala phansi Amnoni wazishaya ogulayo. Isifikile inkosi ukumbona u-Amnoni wathi enkosini, ake uze uThamari udadewethu enze amaqebelengwane amabili phambi kwami ukuba ngidle esandleni sakhe. uDavide wayesethumela endlini kaThamari ngokuthi hamba manje uye endlini ka-Amnoni umnewenu umlungisele ukudla. Wayesehamba uThamari wayendlini ka-Amnoni umnewabo, wayelele phansi, wathatha inhlama wayixova, wenza amaqebelengwane phambi kwakhe, wapheka amaqebelengwane. Wayesethatha ikhanzi wawathulula phambi kwakhe, kepha wala ukudla. u-Amnoni wathi, khipha bonke abantu, baphuma bonke kuye. Wayesethi u-Amnoni kuThamari, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni sakho. uThamari wawathatha amaqebelengwane awenzileyo wawangenisa ekamelweni ku-Amnoni umnewabo. Lapho ewasondeza kuye ukuba awadle, wambamba wathi kuye, woza ulale nami dadewethu. Yena wathi kuye, cha mnewethu, ungangiphoqi ngokuba kufanele kube kwenziwe kanjalo kwa-Israyeli. Ungenzi lokukula. Mina-ke ngingayaphi nehlazo lami na? Nawe uyakuba njengomunye wezula zakwa-Israyeli. Ngalokho ake ukhulume nenkosi ngokuba ayikunqabela nawe, ayikunginqabela nawe. Akavumanga nokho ukulalela izwi lakhe, kepha ngokuba wayenamandla kunaye, wamphoqa walala naye. u-Amnoni wayesemzonda ngenzondo enkulu kakhulu, ngokuba inzondo amzonda ngayo yaba nkulu kunothando akade emthanda ngalo. u-Amnoni wathi kuye, vuka uhambe. Ngiyafisa nje ukuthi sesibusile ngabantu abasha. Ngicela ukubona abantu abasha abasha. Abantu abasha. Yabona nje ihholo ligcwele khona. Ukuthi sibhekene nenkinga yokuthi kuqhamuka umuntu engathi ugcwele uthando, akuthembise izulu nomhlaba, akutshele ukuthi uyakuthanda, ajilajileke njengo-Amnoni. Kodwa bese litholile into abayifuna kuwe. Lithi iBhayibheli, ukuzonda ngenzondo enkulu ngaphezu kothando ekade kuthanda ngalo. Cishe njengoba sihlangene la eSouth Africa, abantu abaningi bayazi ukuthi khona la kuthiwa-ke kutholakale efrijini umlenze wentombazane. Obani abantu bakuzwa lokho abanje? Umlenze wentombazane iphekwa izibuzimu ekade limtshela ukuthi liyamthanda. Omunye watholakala esuitcase-ini, kodwa kade thewunjani ishoni uyamthanda. Lithi iBhayibheli, uba nenzondo enkulu engaphezu kothando kade ethi ukuthanda ngalo. Ingakho kuyelulekwe ukuthi zigade, baleka ezindlela yokuphepha, ngoba uma sewutholile umzimba wakho
ngokuba inzondo amzonda ngayo yaba nkulu kunothando akade emthanda ngalo. Siyakhuleka uJesu anilekelele nivuleke amehlo nikwazi ukubaleka nikhona bazalwane. Lithe iBhayibheli isono somfebe senziwa njani? Ihloni. Ngoba nomuntu okhuluma kahle nawe manje ukhuluma kahle ngoba efuna leyo nto ayifunayo, kodwa beke wayithola uyanengeka. Uthi-ke uma sekhuluma kuThamari yena wayesethi kuye, lobu bubi bokungixosha bukhulu kunalokho okunye okwenzekile. Kepha akavumanga ukumlalela, wayesebiza inceku yakhe eyayisebenza kuye wathi, khiphela phandle lo wesifazane asuke kimi, uhluthulele emnyango emva kwakhe. Baningi abantu besifazane ababaneshwa lokuthi acabanga ukuthi uyathandwa naye aze ayidele ecabanga ukuthi uyathandwa, kanti lona ufuna ukugcwalisa inkanuko yakhe. Uma sefeza inkanuko yakhe uzokuzonda. Kangalela esinye isitori esixoxwa ngomunye umuntu wesifazane. Kwakuyingane yesikole ihlangana-ke nomunye umuntu-ke bavumelana, bese-ke kufika la belala khona, ufika la ekhulelwa khona lo wesifazane. Uma esekhulelwe lo wesifazane bese mtshela ukuthi njengoba sekunje ngeqiwe zinsuku noma inyanga, wayesethi lo munye nje ngiyakucela ungalingi uthi mina. Umuke washo ukuthi mina ngiyokubulala. Kwasho ukuthi-ke inkinga-ke leyo. Saqhubeka isisu, lo osibekile akasahlangene naye, usamzonda njengo-Amnoni wayezonda uThamari. Waqhubeka isisu-ke sakhula kwaze kwafika la abazali besibona khona. Kwathi ukuthi abazali babe-strict, basebethi entombazaneni kade sikululeka ukuthi ungayi madodeni, ungayi bafana, udecide ukuhamba uye kubo. Sicela ukukutshela ukuthi lento oyithwele asiyifuni. Siyakuthanda wena njengengane yethu, kodwa lokho okuthwele siyakubonga. Sicela-ke nje usihambele, noma uya emganweni wakho lowo kade wenzile, noma ushonaphi, kodwa nje la ekhaya asikudingi lokho okuthwele. Kwadinga ngiphume ifulathela ikhaya, ayikwazi ukuya endodeni elale naye ekhaya, ayifunwa, yahamba yatholwa ngesinye isakwazi, sayithatha-ke yagogobala khona, yahlala kwaze kwafinyelela la ithetha khona, yazala-ke ingane enhle. Zonke ingane zizele zinhle, angithi yazala nje ingane enhle. Kwasho ukuthi-ke ugogo nawe uyayihluphekela, akakwazi-ke ukuyinesa, wayilekelela nje inyangana, weseyithethe buyele ekhaya mntanami,
anginawo amandla okuthwala. Kwasho ukuthi ikhaya alikho. Uboyi omkhohlisile wathi uyamthanda ugcwele inzondo. Emva kwalokho-ke yesiyahamba. Uma ihamba icabanga ukuthi lo ongizalisile wathi lengane akayifuni. Abazali bami abangikhulisile bangitshela ukuthi ngobuya mhla engekho. Esicabanga ukuthi indlela elula angiye eweni. Khona indawo lezi ezamawa ejulile. Yaya khona yafike yama phezu kwewa. Yambuka umntwana wayo yayimthanda. Yamtshela ukuthi awuyathanda. Kodwa ngenxa yakho ngixakekile. Anginayo indawo yokuhlala. Ubaba wakho ongizalisile wena akakufuni. Abazali bami abakufuni. Wayesethi ekugcineni nami nobe ngikuthanda kodwa uma ngi-stranded nginje angisakufuni. Wayese eyibamba eyidedela. Yahamba yaphenduka iyaphansi. Kwezwakala kunephimbo elikhiphayo lokukhala ingakafiki phansi ayophahlasela emadwaleni. Wesefulathela ekhaya wabuyela ekhaya. Uma efika ekhaya bangamhlupha bangambuza ukuthi lokho okuthwele wakushonisana. Bathi usukhona? Bathi yebo. Bathi-ke back to school. Hamba uyofunda. Wabuyela esikoleni wayofunda futhi wayebrilliant esikoleni ephasa kahle. Waqhubeka wafunda waqeda umatric. Waqhubeka wayecollege wayofunda wayenza teaching. Wayenza teaching leyo. Umehluko nje wakhona wayehlala nama-colleagues akhe lawo noma peer group yakhe leyo ahlale nabo yabonakala ebuyele eceleni akhale bangazi ukuthi ukhalelana. Kodwa ngokuhlakaniphile waphasa waze waqeda wagraduate. Waqhubeka nempilo. Kodwa kwasho ukuthi noma ephila unesilonda esingapheli. Ubonakala njalo ngesikhathi esithile ekhala. Babuza abantu ukhaliswa yini athi akukho lutho. Waqhubeka naleyo mpilo. Sekuthi ngelinye ilanga kuqhamuka abantu abamemezela indaba yegama likaJesu othethelela zonke izono. Uma kwenzeka kumenyezelwa leyo ndaba kaJesu kusho ukuthi indaba ayizwayo ukuthi iyafitha empilweni yakhe ngoba kwakumenyezela ukuthi noma zibomvu ziyahlanzwa zibe mhlophe ziyagezwa. Uma uza kuJesu akakubaleli izinto owazenza. Into ayifunayo wena vuma ukuthi wonile bese ukwazi ukuthi ulalele ngokuzokuhle kwethu. Yasithatha isinqumo sokuyinikela kuJesu. Uma isinikelile kuJesu iyezwakala ikhala. Bese bebuza ukuthi ikhalelani. Ithi into eyikhalisayo yinye isiyinikelile Jesu kodwa isithombe somntwana wayo ngesikhathi imdeni
iBhayibheli verse 12 verse 13 mina ngiyakuyaphi nehlazo lami nawe uyakuba njengomunye wezula zakwa-Israyeli ngalokho ake ukhulume nenkosi ngokuba ayikungenqabela wena. Uma ukhuluma nenkosi izovuma nami uzomthola, kodwa kungabi ngendlela ephambene. Bese lithi akavumanga nokho ukulalela izwi lakhe, wasemphoqa-ke wamreyipha. Kodwa sekureyphile lithi iBhayibheli wamzonda ngenzondo enkulu kunothando akade emthanda ngalo. Ngithi njengoba sesibusile ngani bantu abasha, thatha isinqumo ngempilo yakho. Ikusasa lakho liphethwe uwe, lisesandleni sakho. Uma uyiphatha noma ikanjani, wena ozokhala ukhaliswa indlela osuphila ngayo, kanti wena oyifakile khona. uJesu akanilekelele uma siqala lo nyaka ka-2026 zonke izinto zika-2025 azigqitshwe namhlanje. Nikhona azizale nini? Ishoni kakhulu bo. Zonke zika-2025 azizale. Siqala unyaka omusha nesibili esisha nempilo entsha, ngoba uma wena uyiphatha noma ikanjani, wena ogcina ukhala. Ubona abantu bayakuzonda, abantu abakuthandi, kanti wena ukhetha ukungena emgodini. Abazali balengane ungababona ngathi babebabi le xoxa nayo ukuthi bathi nje into ezifunayo ukuthi ufunde. Babenziwa yibona lokuthi bayaluleka, ayizwa. Isiqhamuka-ke nongosho ekhaya bayitshela ukuthi hamba-ke uye la ufuna ukuya khona. Thina sifuna wena uqhubeke nemfundo, ukwazi ukuzondla, ukwazi ukuzisapotha, noma mhlawumbe nithemba igranti kahulumeni nifuna 550. Nifuna yena. Ntanuma nifuna yena. Ungenzani ngalowo mali? Yingakho abanye nje bevele bashaya uwani athi incane athi ayakenini mabe babili sathola imali yokwenza iy'nwele kuphela. 3 ushaya isikole musu kuyimosha. Thina sifuna nabazalwane nikwazi ukuphila impilo la ningazisola khona, ungadiphendi bantu. uNkulunkulu akulekelele nokunezandla ukwazi ukuthi uphile ngalowo uNkulunkulu akunike kona nendlela ozophila ngayo, kodwa ungazidayisi. Shoni ngakezwa isho kakhulu bo. Ezisiqiniseko sokuthi uma uzokwazi ukuthi uphile ugcwalise iy'nsuku uNkulunkulu akunikile zona, phila ngendlela ezokwenza zigcwale. Yabona-ke lo mfana wenza imistake u-Amnoni ukuthi alaleke nodadewabo noma oyizalwa omunye umama amphoqe. Into yalandela ukuthi abulawe, iy'nsuku zakhe zaba-short. Umfowabo wentombazane lo walinda nje 2 years ezibili, kodwa inhliziyo ibuhlungu iqaqamba ukuthi u-Amnoni ungcolise udadewethu. Kuthiwa emva kwa-2 years wesebiza amadodana enkosi, naye u-Amnoni wambiza ukuthi abe khona. Wasetha abantu ukuthi
ngiqale 27. U-Absalom wayindezela yaze yavuma ukuba u-Amnoni onke amadodana ahambe naye. U-Absalom wayala izinceku zakhe ngokuthi, bhekani, lapho inhliziyo ka-Amnoni ithokoza ngewayini, nalapho ngithi kini, bulalani u-Amnoni, nimbulale, ningesabi. Angithi mina nginiyalile na? Imani isibili nibe ngamaqhawe. U-Amnoni ufela indlela enze ngayo kudadewabo Absalom. Inkokhelo yesono iyini bazalwane? Ishono kakhulu yini? Ngendlela yikho indlela yokuphepha ngaphandle kuphephe ngoJesu. Wanquma ukuthi uzombulala. Ilapho-ke nasekuvela khona le ndaba le eziBhayibheli, owesifazane waseTekowa lona owakhuluma ukuthi sinjengamanzi achithekele emhlabathini angenakubuthwa futhi. Lokho besishumayela-ke nathi-ke uma sishumayela kukhona into esifuna ukuyishumayela sitshela abantu ukuthi sinjenga. Kanti lana kwasekubuyiswa le ndoda yayisibaleke for 3 years ekhaya, ibaleka ingakwazi ukuya ekhaya ngoba ibulele indodana kaDavide. Kodwa lona ubulewe isono asenzile ukuthi uqamba amanga, wathi uthanda uThamari kanti akamthandi, wamzonda ngenzondo enkulu ngaphezu kothando kade emthanda ngalo. Ngifisa ukutshela mantombazane ukuthi uma umfana efuna umzimba wakho kube ngathi uyathanda, kodwa bese utholile uyakunyanya, uyakuzonda ngenzondo enkulu kunothando kade ekuthanda ngalo. Manje ndothi iBhayibhili sesisezweni elisha, ezweni laseJerusalema, ezweni lapho kuthokozwa khona, ezweni lapho uNkulunkulu ehlala khona. Asiqaphele indlela esiphila ngayo, sonke sikwazi ukugcwalisa iy'nsuku zethu. Kungabi khona umuntu ofa-eli ebulawa ukuthi uxabene noNkulunkulu. La encwadini kaGenesise 38 noma ngayivulanga, khona abafana abathathu abazalwa indoda kuthiwa uJuda. Wahamba kwa-Israyeli ngesizathu esithile, wayezweni elinye wafika wathola khona unkosikazi, wamzalela-ke abafana abathathu. Mese bazalile labo bathathu bakhula, lo mdala-ke lithi iBhayibheli uyise wayesemfunela unkosikazi, wamthola. Lithi iBhayibheli wayemubi lo mfana uNkulunkulu, alichazi ukuthi wayemubi ngani. Lithi kodwa wayemubi uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesembulala, ubulala umuntu omubi. Kwase kuthiwa-ke ngoba kanamntwana akuze number 2 avusele umfowabo abantwana. Wafuma lowo number 2, kodwa lithi iBhayibheli wayengafuni ukuthi umfowabo abe nabantwana azobathola ngaye. Wayesethi uma eya kunkosikazi womfowabo, imbewu wayichitha phansi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambulalela lowo ukuthi unomona ukuthi umfowabo angatholi abantwana. Bese lithi iBhayibheli umikhehle leli libona ukuthi abantwana baya babili bafile sekusele ukugcina wesithathu. Laselitshela umakoti ukuthi goduke kini yodwa bese khulile lo sokunika. Wahamba intombazane wayekhaya, laphila ikhehle leli la ekugcineni kuthiwa iBhayibheli kwasekushona-ke nogogo, unkosikazi wekhehle. Lo wesifazane ulindile indodana le yesithathu.
ukuthi anikwe yona, kwasho ukuthi akanikwa. Wayesenza into-ke enye-ke abelungu bayibiza ngokuthi incest. Wadecide ukuthi ngizozenzela ngendlela yami. Wavele wezwa ukuthi ithesha lokugunda izimvu, wanquma ukuthi uma liya kokugunda izimvu, yena wahamba walinda la lizodlula ngakhona. Lithi iBhayibheli wagqokisa okwesifebe. Uma lidlula ikhehla libona isifebe sihlezi endleleni, bese liya khona ikhehla liyocela, bese ethi yena uzonginikani. Lithi ikhehla lizomnika izinyane lembuzi, bese ethi ungakanginiki izinyane lembuzi uzobambisa ngani? Ikhehla-ke labuza kuyena ukuthi ngibambise ngani? Wayesethi ngodondolo lwakho, indandatho yakho nangebhange lakho, shiye kona. Uma selilethwa izinyane lembuzi siyothatha-ke ibambise. Emva kwalokho ladlula-ke ikhehla, lafike lasho lalogunda khona, lakhipha izinyane, lathambisa khona isifebe esilapha ngasendaweni ethile, efuna izinyane uthatha ibambise. Uma efika lo muntu elimthumayo, wathiwa ukuthi hayi khona asikho, ulungile kunami. Akabange sashiswa lo wesifazane, uthi ulungile kunami. iBhayibheli-ke lithi kwakunamawele esiswini salo wesifazane, okwathi uma esethetha ngoba kabange sabulala, kwaba khona okhipha isandla, bathi-ke lona uphume eqala bamfaka indwangu la esandleni sakhe noma ibhande esandleni sakhe. Uma beqeda ukusifaka wadonsa isandla, kwase kuvela omunye, hayi lona onendwangu okwengathi uphuma qala. Angazi iBhayibheli lithi kwathiwa ufuzulile ngoba umfuzulile wangena ngendlela leyo. Zazalwa lezi ngane zombili, kodwa uma zizalwa lo okuyena ovele eqala, ngiyakubangani mangifunda iBhayibheli ukuthi uJesu Kristu esimlandelayo uvele lapho kuleso simo esinjalo, uphuma la kune-incest khona, umalokazana alala noyisezala, ukuze bonke abantu abayizolo bazi ukuthi banendawo egameni likaJesu. Sizothandaza, kodwa bengicela abantu abasha ukuthi nquma ngempilo yakho, ukuthi angizuphila budedengu, ngizoyiqaphela impilo yami ngoba impilo yakho yinye. Kwenzeke-ke lokusho izwi lenkosi ukuthi omusha uyakuhamba ena-100 years. 100 years siphila kulelizwe elisho izwi lenkosi. Sizothandaza, ngiyacela ukuthandaza nawe namhlanje. Sisazoqhubeka singene enkonzweni yesidlo, siqhubeke siye emthandazweni okudabula unyaka. Ngabe ngicela ukuthi yiba umuntu uNkulunkulu ajabulayo ngayo, ngoba kujabula ngabantu abakholwayo, uyathokoza ngabo. Lithi iBhayibheli abantu balo babe yinjabulo, ngidala iJerusalema libe ngokwethaba. Abantu balo baba yinjabulo. uNkulunkulu emjabulisayo ukukholwa, ngaphandle kwakho ngeke umjabulise uNkulunkulu. Ngiyakwethaba ngeJerusalema, ngijabule ngabantu bami, bangabe
ikhupheko akwaziwa khona ubuhlungu konke kuba mnandi ukuphila impilo uNkulunkulu athokoza ngayo. Nquma-ke ngempilo yakho, thatha isinqumo ngempilo yakho, enza sure ukuthi 2026 umkhoshosho okade udlala ngo-2025 uyanqamuka. Haleluya! Umkhoshosho wezikwenze njani uyanqamuka. Phila impilo ongezukhala ngayo, ongezuba nomahlobo. Akuba khona ingane engagcwalisanga iy'nsuku neqembu ezingagcwalisanga iy'nsuku zalo, ngokuba omusha uyakufa eneminyaka emikhulu yokudala. Isoni siqalekiswe sina-100 years, iminyaka eyikhulu. Asithokozeni amakhanda. Ngingahlanzwa ngani na
ngesayini yokwamukela. Lokhu kuyisayini yokwamukela. Sivule izandla zakho ezweni lakamoya, uyamukela. Ezweni lakamoya uyabeletha ngegama likaJesu. Ezweni lakamoya khona izinto ozohlala nazo ezizomangalisa nawe uqobo lwakho. Kodwa kudingeka abantu abazokholwa, ngoba ngaphandle kokholwa akwenzeki ukuthokozisa okubusayo kuNkulunkulu. Umelo ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvusi. Vula izandla zakho, sivule, sivule, sivule ngathi uyagona. Unyaka wokwamukela okugqishiweyo nokuphindiweyo. Nyaka wokunqoba sinqotshiwe ku-2025, kodwa 2026 sisukuma amaphiko shaya inkosi. Sisukuma amaphiko shaya inkosi. 2026 sisukuma amaphiko shaya inkosi. Shikabata sisukuma amaphiko shaya inkosi. Namaishakata sisukuma amaphiko shaya inkosi. Thank you. Nkosi Jesu, siyabonga kulo nyaka omusha. Sibonga izethembiso osiphe zona, sithembisile zona ngezwi lakho. Izwi lakho liyaphila, nezethembiso zakho kamazinde